Izithandane eziningi ziye zibe nenkinga yokugxila ekusijabuliseni ngayedwana ngokocansi. Ngabe ukhona phakathi kwenu onaleyo nkinga? Hayi, anginayo leyo nkinga leyo. Nami futhi. Hayi kuhleki. Ngoba leyo nkinga igcina isiwugibe phakathi kwesithandane. Uthola ukuthi omunye akasakulangazeleli ukuba nopartner wakhe, noma ngathiwa uyamthinta usuke sewulahlekile umuzwa wothando, ngoba esuke seyijwayeze ukuthi ayijabulise ngayedwana. Kufika isikhathi la segcina khona akuze sekuwumthwalo nomsebenzi ukuthi kufanele mayifika ajabulisane nomuntu wakhe ngokocansi. Uma lokho kwenzeka, nigcina senikujwayele ukulala ngawedwana. Omunye ayilalela bhekele, nomunye ayilalela bhekele, kudala inkinga. Noma ngathiwa nixabene kangakanani batabami, kodwa inkonzo yasekamerweni ibalulekile. Ningalali omunye ebhekele. Ukuxabana kwezithandani kugcina ngaphezulu. Noma ngakuthiwa nilwile, Zandile mntanami, mnika umkhwenyana ikhekhe. Sandile, munelisa uZandile. Kungabi khona omunye obhekale nobhekale. Ngoba manenza lokho, nobe senisivulelile isithe intuba yongena. Okay, kodwa kushuthi ngamanye amazwi mamfundisi ufuna ungitshela ukuthi ukuze silwisane nalezi ingqinamba lezi kumele ukuthi sizame nje sijike nje ngocansi. Ayikho enye indlela yokunqoba usathane. Yeah.